Ngiyabingelela msakazi, ngibingelele nabalaleli bomkhondo community radio station kuzo zonke indawo emakhaya. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi uphinde futhi wasigcina ukuze uthi siphinde sihlangane. Siyambonga kwangathi singahlala njalo simbonga ngakho konke asenzela kona. Amen. Asikhulekeni. Baba wethu osezulwini, yise wenkosi yethu Jesu. Wena ohlezi esihlalweni sakho sobukhosi, umhlaba uyisinabelo seinyawo zakho. Konke okukhona emhlabeni kungokwakho. Konke okukhona emhlabeni kudalwe nguwe. Baba, uyasibona sonke singabantu bakho ngokulinganayo. Akekho obaluleke ukudlula omunye. Kuwena siyefana. Siyakubonga ekuseni nje ukuthi usigcinile ukuze uthi siphinde sibe khona kulena ndawo. Baba, ngiyathandaza ngegama lika Kristu Jesu waseNazaretha, ngikhulekela ubukhona bakho. Baba, ngisekhona kulesi sihlalo. Baba, ngisekhona kulona msakazo. Baba, ngiyazi ukuthi ziningi inceku zakho ezizawuza emva kwami. Baba, ngiyathandaza somandla, ngizokunxusa ekuseni nje ukuthi gcwalisa lena ndawo ngenkazimulo yakho. Gcwalisa yiloyo naloyo ofika kulena ndawo ngogcobo lwakho ukuze uthi babona amandla wakho nobukhulu bakho, babona amandla nenkazimulo yakho igcwale umhlaba wonke. Kuko konke Baba, ngikhulekela ukuthi intando yakho yenzeke ngegama lika Kristu Jesu waseNazaretha. Baba, siyabonga. Amen. Amen. Msakazi mlaleli ekhaya, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Izolo uNkulunkulu unginikeza imessage. Mina ngokwami bengazi ukuthi ngiyokhuluma ngani, ukuthi sichubeke kulesihloko esasikhuluma ngaso ngeviki eliphelile. Isihloko sokudiscover ubizo lwakho. Kodwa uNkulunkulu akathandanga ukuthi kube kanjalo. But into engikhathaze kakhulu yile message anginikeze yona izolo. Ithi le message, labantu enibabona beza emasontweni abezanga kini, beze kimi. Ngiyayiphinda futhi. Imessage enginikezwe yona ukuthi ngizoyidlulisa. Labantu enibabona beza emasontweni abezanga kini, beze kimina. Inkosi yomsa isibusise. Lokho kwanginikeza idirection yokuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi ngikhulume ngani namhlanje. Ngizokhuluma ngeadministration noma imanagement ye-infrastructure yesonto. Msakazi mlaleli ekhaya, ngizodemonstrate lana. Ngiphethe lento lena. Ngizokhuluma nge-triangle of a church. Isonto liphi naliphi, i-management yalo, it's in a triangular form. Ime ngalendlela lena. Ngidecide ukuthi namhla ngizowenza ivideo ukuze uthi lento ibonakale, ukuthi ngoba akusizi ukuthi siyashumayela. Abantu bayangena, abantu bayaphuma. Abanye bagcine baphume bangasaphindi babuye futhi. uNkulunkulu ungivezela ukuthi kunabantu abangasayi emasontweni. Number 1, they've given up on church. Kunabantu abangasayi emasontweni abaphinde baphuma futhi nakuyena. They've given up on church and they've also given up on God himself. Kuyamkhathaza lokho uNkulunkulu. Ingakho athi namhla ngizokhuluma
administration nemanagement ukuze uthi si understand infrastructure ukuthi lento isebenza kanjani. It's in a triangular form. Le triangle uma ime kanje ngapha yizwi, the word of God. Ngapha is the vision of the church. Ngapha is the church leader. Uma ibandla likanjena la phakathi la kunabantu. Uma angikhombisa iconstitution ila phezulu. The constitution imela. Lana yizwi. Lana is the vision. Lana is the church leader. Umfundisi lo. Ngamanye amagama abantu baphakathi la. Kunezinto ziwu3 ezenza ukuthi abantu bahlale emasontweni. Ziphinde futhi zenze ukuthi lelo sonto likhule. Lelo sonto lenze libe neimpact emphakathini. The word. Abantu bangaba khona esontweni lakho. If kungenazwi in that church abazohlala. Abayohlala bayohlalela nje into eningi. Mhlambe ukuhlebana, ukwenzana noma yini. Akunazwi kulelo bandla lakho. Okwesibili, the leader. Uma umholi walelo bandla i-character yakhe, i-behavior yakhe, i-attitude yakhe ingekho right, abantu abazohlala kulelo sonto. Abantu bahlaliswa i-attitude, i-behavior, i-character yomholi. Baphinde bahlaliswe ukuthi kunezwi. Kunabantu uthola ukuthi bahlezi bahlalele nje ukuthi umfundisi wethu ungumuntu olungile. Umfundisi wethu uyindoda ebaziyo abantu. Umfundisi wethu uyindoda emcabangelayo umuntu. Abantu bahlale nje ebandleni. Bahlaliswe yilokho. Ukuthi umfundisi wabo ubaphethe kahle. Umfundisi wabo uyabaza abantu. Bayahlala abantu bahlaliswe yilokho. Labo bantu abakhuli ngoba akunazwi. Kunabanye futhi bayahlala uthola ukuthi umfundisi wabo ubaphethe kabi. I-character yakhe ayikho right, i-behavior yakhe ayikho right. Labo bantu bahlaliswe yizwi. Abanandaba naye. Bazitshela ukuthi asizanga ngaye. Ngiyacabanga ukuthi yilento uNkulunkulu wayekhuluma ngayo uma nginikeza le message athi labantu enibabona emasontweni wenu abezanga kinina beze kimina. Ukuzuthi isonto ibandla libe balanced, the leadership uyena uyokwenza ukuthi abantu bahlale. Ukuzuthi ibandla kungabi ne-movement, the word. Ngamanye amagama kufuna kube nezwi. Ungumholi kufuna ube grounded ezwini. Nalo izwi ungaba nalo. Kufuna futhi ne-character yakho ibe right. Sidlule ku the other one, the vision. Kunabantu bayahlala emabandleni bahlaliswe ukuthi kunezwi. Bahlaliswe ukuthi umfundisi wethu siphethe kahle. Kodwa abayazi ivision yalelo bandla. Yingakho uyothola ukuthi umfundisi unayo ivision, but ngoba akakhonanga ukuyitransfera le vision yakhe yafinyelela ebantwini, lelo bandla alizukhula, alizuwenza umehluko emphakathini.
So ngamanye amagama, for a church to be effective and balanced, kufuna ukuthi the leadership, the pastor, loyo mholi, kufuna ukuthi abe ne-character, abe ne-attitude e-right, abazi abantu, idlule lapho futhi abe grounded ezwini, idlule lapho futhi abe ne-vision. Le vision akhona ukuyidlulisela kubantu bonke, bayi-understande le vision, bayazi ukuthi kuyiwapi, nini, kuhamba obani, sikhathini. Kufuna kube neplan, sifuna ukuyapi, nini. Kunabantu abakhona emabandleni, uyathola ukuthi for almost 20 years uma ungathi akakutshele ivision yalelo bandla ngekhanda, akayazi. Siyokhona kanjani, uyokhona kanjani umholi ukuthi niyofika la niyakhona if ningakhonanga ukuthi ni-understande, niyazi ivision yakhe, nazi ukuthi kuyiwapi, sifuna ukufika nini lapho siyakhona. A triangle of a church. Yingakho sizithola kunama movements amaningi, abantu bayangena, abantu bayaphuma, ngoba le triangle asitshelwanga ngayo ukuthi ngingumfundisi kufuna ngibe nezwi, abantu bazohlala. Ngingumfundisi kufuna ngibe grounded, ngibe nama character, ngibe nobuntu, ngi-understand ukuthi labantu abezanga ngami la, labantu abezanga kimina, beze kuNkulunkulu. Ivision. Uma ngibheka lento, kungani amabandla wethu angabi ne-impact emphakathini? Kungani amasonto wethu angalethi umehluko emphakathini? Namhla ngicela ukuthi yiloye naloye akahambe ayochecka ivision yakhe ukuthi iya include yini, does it embrace lokho kwenzekayo on a day-to-day basis, iyayifaka yini ukuthi izoreduce kanjani poverty. Ivision yakho uyibandla iyakhombisa yini ukuthi how are you going to fight unemployment. Ivision yakho uyibandla iyakhombisa yini, inayo i-item ekhombisa ukuthi uzolwisana kanjani necrime. Remember, a church is also a member of the community. Ibandla lakho malibe njengelunga lomphakathi, la kushone khona makube yilo elaziyo. So ngamanye amagama, ibandla lami, ibandla lakho malazi ukuthi yini okuhlupha umphakathi, libe seliyahamba liyo update ivision yalo ukuthi thina siyibandla siyolwa kanjani nepoverty, thina siyibandla siyolwa kanjani neunemployment, thina siyibandla siyolwa kanjani necrime. Akusizi ukuthi sithi siyakhuleka, siyafasta, siya entabeni, kodwa asenzi lutho. Ngake nga-attenda enye i-revival, umfundisi uyashumayeza, uma asisemoyeni uthi asiphakameni sonke. Wabe sebeyashumayela almost 20 minutes. Omunye wabe sewuhlala phansi, wathetha umfundisi athi, kungani uhlala phansi ngishumayela? Umfana wathi, mfundisi,
kungenzeka wena une-energy nalabantu bonke bane-energy, mina ngigcine ukudla 3 days ago. Ivision yethu, ivision yebandla lakho inayo item la ikhombisa ukuthi yi-addressa kanjani poverty. Akusizi ukuthi sinikeze abantu ama-food parcels. Akusizi ukuthi sinikeze abantu nanoma singathenga impuphu sihambe siba distributele. Akusizi lokho. Ku vision yethu kufuna sibe nawo i-item ekhombisa ukuthi siyojula kangakanani ku the issue of crime. Yini esiyokwenza? Masibeni ne-impact emphakathini singamabandla. Masibeni ne-impact emphakathini singamasonto. Masibeni ne-impact emindenini singamabandla. Abantu bayathanda ukusilandela. Abantu bayasilandela. Kodwa abakhona ukuhlala nathi ngoba asikhoni ukumitha idingo zabo. The triangle of a church. Uma singa understand this triangle, uma singayibamba le formula, le principle ye triangle, akunamuntu oyophuma ebandleni lakho. Uma singayi understand this triangle, akunamuntu ongeke afune ukuza ebandleni lakho. Akezi kuwena uma eza esontweni lakho. Akezanga kuwena uma eza ebandleni lakho. Uze kuNkulunkulu. Yiloko uNkulunkulu angiphathise kona namhlanje na. uNkulunkulu omusa senzele ngomusa wakhe. The triangle of a church. Uma i-character yakho ingekho right, uyi-leadership, you are the source of the movement. Ukuthi abantu baphume bangene. Uma ungenazwi, you are the source of movement. Abantu baphume, abantu bangene. Uma ibandla lakho abazalwane ungenzanga ukuthi bayi-understand i-vision yakho. Uma unga-update i-vision yakho ihambisane nesikhathi, iwena owenza ukuthi singakhona ukwenza umehluko emphakathini. Asiqaleni senze umehluko emphakathini before siyophumela in the international world. Ayikho into engikhathaza njengokuthi ibandla lami ngithi it's international kanti abalazi ephunzini. Ayikho into engikhathaza njengokuthi ngithi ibandla lami it's international kanti abalazi kwantombazana. Asiqaleni senze umehluko emphakathini wethu. Asiqaleni senze umehluko la sihlala khona. Sithi masifika eEmelo bathi Piet Retief bayamazi. Ngithi mangifika eHendrina bathi eEmelo bayamazi. Asiqaleni senzeni umehluko emindenini yethu, idlule emindenini yethu, iye kuma relatives wethu, idlule kuma relatives wethu, iye ku section yakho la uhlala khona. Masenzeni umehluko. Okuyokwenza ukuthi senze umehluko ukuthi si-apply, si-understand the triangle of a church. Be grounded on the word. As a leader, iba nakho konke okudingwa ngabantu. Iba umuntu, bazi abantu, bahloniphe abantu, phila nabantu. Iba ne-vision. Update i-vision yakho. Lingathi bandla lacala ngo-1930
lisamile kuleyo vision yango 1930. Into ziyatshintsha manje. 1930 ayingekho i-substance abuse, manje kune substance abuse. 1930 i-unemployment yayingekho ngalendlela, manje seyingalendlela. 1930 poverty yayiningi kakhulu, manje ayisekho kakhulu. Update ivision yakho. Mabazi abazalwane ukuthi kuyiwapi. Ungahambi wedwa u-understand ivision bona bangayi-understand. Inkosi yomusa isibusise, inkosi yomusa ibe nandi. Asikhulekeni. Baba wethu osezulwini, yise wenkosi yethu Jesu, unguJehova uyaphila, unguJehova ugcwele uthando, futhi unguJehova uluthando. Baba, unguNkulunkulu osithandayo. Baba, unguNkulunkulu osakhayo. Baba, unguNkulunkulu oneplan ngempilo zethu. Unama plans ngamabandla wethu, unama plans ngokubizwa kwethu. Uyazi Baba ukuthi usibizeleni, futhi uyazi ukuthi usibizele kuphi. Siyabonga Nkosi yami kuko konke okwenzekile. Nampa abantu bakho basayophuma baye emasontweni, benzele ngomusa wakho. Baba, sisize, si-understand, si-apply le principle osinikeza yona namhlanje, ukuthi masijule ekwazini izwi lakho. Singabaholi, masibe nobuntu, masiphile nabantu, masibe nevision ukuthi sibayisaphi abantu abakho. Sifuna ukuthi benzeni, yipi role okufuna ukuthi bayidlale. Ababizelwanga ukuthi beze kuphela ngesonto, babizele ukuthi ba-understand ivision ye-leadership, ukuze ukuthi benze umehluko emphakathini. Ngiyabonga Baba, ngegama likaKristu Jesu. Amen. Amen. Mfundisi, ekhaya siyambonga uNkulunkulu. Mbishop ekhaya siyambonga uNkulunkulu. Thisha, mvangeli, mpostoli, uNkulunkulu muhle. Uyathanda ukuthi abantu beze kuyena bangabhubhi. Uyathanda ukuthi abantu baphile impilo engunaphakade. Masibaphatheni kahle, abezanga kithina beze kuyena. Inkosi yomusa isibusise. Amen.